Chiefs. Better than me, ngomunye wabethi angisayikho into engiyile stadium. Nami ngisamangele. Akakasiki. Kukwenzeke. Ngoba nobe analyze ngikho kwigame ngisezwini. Neyicupha kuthopho besithi ngeke balibona. And futhi benento abayi-reference bebeshayiwe last week. Kanti akazi ngesikhathi sikaNkulunkulu ngisayiwe last week. But this week, it is my time of party. When the time is right, I, the Lord, ngobamandla awakhe. Akunandaba ukuthi amaqhingo coach nabadlali ubesabadume kangakanani batrenda kangakanani omfukeni noma swangayi makuyisikhathi sokuphakamisa akubekwa skill kodwa isikhathi sakhe kusekhale kakhulu 15 years kunengane engina 15 years azikaze zibone iChiefs ibamba indebe bese ngathi kuyophela kunje kanti sesikhona isikhathi ngoba lokhu usuku olungafikiyo okwakho bekezela. Trust the process and the promise shall come. Trust the process, the promises of God. Oh yes, they are yes, they are amen. Ayikho into uNkulunkulu angakayenze ngesikhathi esifanele. Khuluma kahle ngikini manje. Lento ibenze namabhikizolo. Lento ezokwenzeka empilweni yakho. Ungeze game ukuthi ayikho into ozoyenza. Uthi usukhona ukuthi ayivela ayikho ayidlala uzodliwa. Amen. Kuzovela uzokwenza nokuthi kanti ngiyisikhathi ngoba impumelelo ayinalikhwepha ayinakuhlakanipha kodwa konke kuhlangabezana nayo nesithuba kanye nesikhathi hlangabezana nayo. Yes, the time will always be on time because time is the principle of God. The Kairos time ayithakatheki mase kufika isikhathi sikaNkulunkulu ngisho abathakathi abakwazi isikhathi esika ebezona ubuthakathi is prohibited. There is no mase kufika uThixo noma ngathi okwenzakalani into engathi mase isizini yakho of glory awuthakatheki ngisho uthakathi. I declare the season of glory upon you as a person. I declare a season of glory. In your family, I declare a season of glory. In your business, I declare a season of glory. In your household, a season of glory. A season of glory, a season of glory.